Le video ngizobe ngenza iphethini size 9 to 8 to 9, kodwa phela ungathatha ama-measurement yengane yakho nalo muntu omenzelayo. Mina la engisebenze ngawo ama-measurement la. Ngenza iphethini, uyabo ngifodile la phethini paper. Ngizoqala ngidwebe umugqa. Dweba umugqa. Bese ngizoyehla nge-shoulder to waist yami la. Shoulder to waist iwu-11.75. Iyo le i-shoulder to waist. Yenza nje i-half skirt pattern le egcina kwi-waist. Iyo lento engiyimakayo le. U-shoulder to waist ngimaka yona la. Ngikhombisa nje ukuthi ukephi 11.75 inches. So ngidweba umugqa. Ngithatha laphana i-shoulder ngiyidivayide ngo-2. Bese engiyitholayo iyona le engizoyifaka laphaya kuloya line lapha. Bese ngehla ngo-1 inch maku-3 la umqala, kodwa phela nawe uzomaka lo othandayo wena ukuthi ufuna uvule kanjani. Ngenza i-front ukuthi uyabo siyahlanganisa-ke lapha. Bese udwebe phela isikwele la. Siyakusiza la ukuthi udwebe i-neckline. Bese uyadweba-ke la i-neckline yangaphambili. Okay. Bese-ke manje sizoyehla nge-armhole depth. Armhole depth leyana 5.75 inches. Ngidweba ulayini, chest line, armhole yami leyana. Armhole ushona ngo-1 inch i-armhole depth yangasemuva njalo. Yangasemuva uzoyehla ngo-1 inch. Bese uyadweba nje. Ngoba ubona nami ngidweba lapha kwe-bust. Uzodivayida i-chest we-bust. Kuthiwa i-chest phela ngoba abanayo i-bust. I-chest udivayida ngo-4. Ngizo-add-ke mina u-half we-inch we-ease nalapha ku-waist ngizodivayida ngo-4. Mase ngi-add-a u-half an inch. Ngoba manje ay'fanele phela zibe tight kakhulu iy'mpahla zengane. So yingakho ngi-add-a u-half an inch we-ease lapha. Mase ngizo-add-a-ke i-swing allowance yami. Ngi-add-a u-1 inch. Nawe unga-add-a lo oyithanda i-swing allowance laphana. Kwi-armhole depth uzothola nendawo. Ngisadweba lo wase-back armhole. Angaphambili lo ngangena ngo-half an inch noma ngo-0.25 lapha e-front. Ngoba kuwena phela ukuthi ufuna ivule kanjani imikhono yakho. Vele la
senze iphethini laphana ngidile uhafu we-intshi ezansi naphezulu lapha kwi-shoulder. Hhayi-ke ngithi uyabona ngifuna phela ukusika basike lo ngasemuva uphisi. Ngakho nje ngisaphina la ngizonza sengiyasika manje, ngisasika lo wasemuva uphisi lengiwusikayo. Owasemuva wo-ke uphisi wangasemuva ngithembe niyabona. Lo-back lo u-front uzogela nje-ke yabo, uvule kanjani u-armhole wakhona owase-front lona, owase-back ophisi awaphelele phela wangasemuva nowase-back. Lana ngase-back lona. Hhayi sesiqedile-ke uma uthanda phela ungayenza i-sewing allowance. Ngoba phela iy'mpahla zey'ngane ezinye bavele basike kanje basithunge lapha bafake inkilombo, nawe ungayenza kanjalo mhlawumbe uvule nje. Kodwa phela mina le ngubo engizoyithunga ngizofaka uzipho, kuyoba kuwena nawe ukuthi wenza isitayela esinjani yabo. Lana-ke uphisi wangaphambili ophelele. Angithi niyawubona ukuthi uphisi wangaphambili ophelele lo. Ukuthi mhlawumbe ufuna ukwenza i-wrap noma ufuna ukwenza iphini uyifake, uzothola nje ngizoyigcwalisela ngo-3 noma ngo-4 ngoba phela oyingane wazi phela manje kube ne-wrap eningi. Yabo uhlanganise kanje. Ziningi iy'tayela ongay'yenza-ke lana-ke nawe uzobona ukuthi ufuna ukwenza ziphi. Uma usunephethini usungayenza iy'tayela oy'thandayo. Iy'mpahla zey'ngane-ke ayijwayele ukufaka amadatsi, kodwa phela uma uthanda ukufaka amadatsi, hhayi ungafaka-ke idatha inkinga ayikho, ingubo yakho le oyithungayo. Iyo-ke le ngubo engizoyithunga le, angithi nayibo inesiketi esiyi-flesh. Ya ngiyabonga kakhulu ngokubukela.